karya ini futhi angiyazi endaweni angiboni ukuthi yangakuphi yankani ngibe lokho kuhambe emoyeni phezu kwawundo uyaphila manje phezu kwakhe. You got rules and no religion, all designed to keep you safe. But when rules start playing, How are you, baby girl? Fine. Yes, you are. You are the final of Egypt. Egypt. That's your plan. You're so funny. I know. What baby girl? What baby girl do I come? Rose. Oh, Rose! Ngizayithola le mbali. Ngiyinisele. Iqhakaze. Kodwa what no phone. Mina baby girl bangibizwa Mayes. Have your numbers, please. Yes! Aw, ubona ezule evele yanguna. Hayi. Ungiphinde lo hayi. Iyodwa yabo ngishike manje apha manje intombi manje.